Uthobekile cause mina ngukuthathu. Ubani uthobekile? Ungathi Okay. Usitshele ke ukhothatho wena kuwe. Yo. Khothatho ke ingo wena. What is khothatho to you? Umuntu okay, so bangaki? Baningi. Okay. Futhi baningi. Yo, manje like mabaningi kanjalo like uplanani wena lapho? Like baningi. Sibaningi. Ayisho ukuthi ngakhi. Like wena uplaneni lapho cause mina nawe sina 3 years and like awuzongitshela ukuthi le 3 years uthi 3 years naye. How bathu? Shuthi like mawuthola mina naye bomthola. Shuthi kahle ujwayela mina wena. Isithembu working. Isithembu. Uthini kahle? Uthi isithembu mfethu. Ngihlisa umoya kanjani ungifebela? Ngihlisa umoya kanjani? Kanjani ungifebela kanjani mfana? Kanjani silungisa kanjani sibaningi kanje? Okay, my sister, what is the way forward? Ngiyamyeka shema nyeke. Nyeke. Yo. Ngiyakeka, like ngiyakeka, nyeke nje 3 years yonke. Ngiwaste 3 years yonke for nje nothing. Shema anyeke putwami. Sorry. Mina nawe like siyayeka lento once. Uqhubeke nabo likato bakho ngithi wena uthanda bo likato baba 3 years mina nginothing ke. Ngisafuna ask if vayasebenzisa iplastic wena nolirato. Ini? Iplastic. Niyayisebenzisa nje iplastic wena nolirato? Okay, sharp. Siyayeke mina nawe. There you go. You got your answer. Bye. My sister. Ufila kanjani? Like ngihead anyeke ngizospend 3 years yonke nomuntu engithi uyangithanda kanti akangithandi. Like angisafuni nix like. Yeah, it's really unfair. Like right. It's really unfair. How? Mina ngiloyal mina yena akekho loyal kanjani? So you have never suspected anything? No, cause like ungichita kahle lo muntu lo angiboni nix kahle mina. Like all right, like everything siyenza right. Okay. Do you have access to his phone? No, ayangibamba bambi ke. Like